Phinde sibingelele kwi-channel Indofire Soweto TV. Namuhla bengicela sikhulume ngezinto ezenzakalayo endimeni kaMaskandi, including umsebenzi owenziwa online uma ku-streama iy'ngoma. Uma kunento eyenzakalayo kwaMaskandi, kujwayele ukuthi kube ney'nhlangothi ey'mbili okusuke kuyizona okugxile kuzo kakhulu, okuyizo uthola ukuthi zivelele ngendlela ey'suke zenza ngayo, zilandela amaqhawe azo. Zibhala ko-Facebook, ko-TikTok nakuphi kuphi. Uthola ukuthi kuze kunake-ke ukuthi hhayi kunabantu abakanje abakhathela amaqhawe ngendlela thizeni, kodwa kuyavela futhi kuyacaca ukuthi uma kunento eyenziwa elinye iqhawe, olunye uhlangothi mhlawumbe lizosho something, nakanjalo mayenziwa omunye izosho something. Kodwa osekujwayele kwenzeka kule minyaka ukuthi-ke kunolunye uhlangothi olulandela lowo mculo osuke limthanda, ukuthi into enhle uma yenzeka kumculo wabo lo abamthandayo, leyo nto i-right. Uma indondo or ama-awards eya kulowo mculo lo abamthandayo a-right, the same awards uma eya kulo mculo abangamthandi, yibo futhi abazocomplaina bekhuluma yonke into ngokubheda kwabo. Siyakhumbula ukuthi last year ngo-August kunengoma eyaphuma umculo kaMaskandi enama-views amaningi. Leya ngoma yakhuphwa kakhulu, yakhuphuka yaze yafika lapho yafinyelela khona. Okwamangaza-ke abantu abaningi, abantu abehlala bephosta begxeka ama-views, bayagxeka ukuthi ayabheda, iyathengwa lento kanjani, iy'tori nje ey'ningi ezayivela. Kwakuyibo futhi abasebewabungaza bephosta ngawo usuku nosuku, sebekhumbuza-ke nabanye-ke ukuthi-ke hhayi ama-views this, ama-views that. So sidluleke lapho, kwaqhamuka enye igroup nayo kwaphuma ingoma thizeni. Niyakhumbula nanti leyo ngoma yashaya imiliyoni ngezikwele. Kwasuka omkhulu umsindo, kwakungama-post, kungama-video ku-TikTok, i-complain. Abanye besho ukuthi hhayi uphoqa umlando, ayimnandi nokuba namnandi, besikuphi isidingo sokuthi ayikhiphe, umaka ini, ngale ngoma washa wacima. Right, kwadlula-ke lapho. Kwaphuma i-album emunye umculo angapha enkandla. Lo album leyo bayigxeka, ngiyakutshela, bayigxeka isikhathi eside. Lokho kwaze kwafaka nabanye umqondo nje okuyivelaphela ukuyayibheka online, because yakathatha isikhathi eside ukuthi inyakaze, kubonakala ukuthi yaphi. Yakastaka kuma-800K after inyanga ingafiki nakwimiliyoni. The way ababehlayele ngakhona, the way abeyigxeka ngakhona, the way abenza sure ukuthi into masebehlile kuyo bayahlala kuyo. Lokho bekufakazela nabantu abaningi lapha ko-TikTok, abangabantu abazenza abantu aba-neutral, abaningi abaziwayo, ama-account amakhulu futhi aziwayo naku-TikTok, azenza ngathi a-neutral, kodwa ancome ngapha. Izinto lezi esiy'bukayo, kodwa-ke esingesisho lutho ngazo. Kwaba nzima-ke nale album ukuthi ikhuphuke-ke, yatabalasa-ke lapho kwaze wafika lapho ifika khona. Alright, kwaphuma enye ingoma kulo nyaka enama-lyrics athi ilalilali. Yenza leyo ngoma leyo, yenza lowo mlando loyo othize. Same bantu, yibo futhi ababe sebejabula
sebetshela wonke umuntu, sebebuza wonke umuntu ngalonto leyo. Sekunama-question asebekwayo, sebeyakuvuma futhi bona. Bakuvunyiswa yini? Sekwenziwa yilo mculo abamthandayo abamlandelayo. Uyayizwa-ke indaba? Awasathengwa manje ngoba sekuyibona kubenefitha bona, sebebuza imibuzo engapheli nayo leyo nto leyo abayenzile. Right? Kwaqhubeka-ke kune-album-ke ena 2 days and a half iphumile, or 3 days. Yenze imlando eminingi nge-24 hours. Yonke i-post ne-post eyenziwayo ebungaza impumelelo album leyo ephumile eyenza imanga. Bayaphinda futhi labo bantu lapha bayabuya bazogxeka lokho. The same people ade bevuma kusa-benefita bona. So ukutshelani lokhu? Inkinga lapha akusikhona ukuthi abantu into ethize abayiboni or abayivumi ngesimo esithize. Abantu abayivumi into ngoba kuwuwe abangamthanda. Babheka isiqu somuntu ukuthi lento yenziwa ubani. Ngaleyo ndlela leyo lento sizokuyimukela ngisho kuthiwa ibukeka i-right kanjani. And sizoyigxekela isikhathi eside lento leyo ukuthi asiyivumi. Manje kulonyaka kuyabonakala ukuthi le album ephumile lezi nsuku ezi-2.5 kuyabona ngathi iza ngamandla and iyasondela, iyangqongqoza, iyayicela indlela. Akudingi ukuchazwa, ukubeka imlando, ukubeka imibono, kukhulunywa izinto ezithize ngayo. Izenzela yona online. Akuphoqwe umuntu futhi. Manje abanikazi be-narrative, abanikazi be-propaganda kulokhu banenkinga yokuthi lento abahlele beyenza yonke leminyaka yoku-influencer abantu ukuthi becabangeni, bebone kanjani i-album ethizeni nomculo ethizeni. Kulokhu banenkinga impela because kuyaphikisana nabakugxekayo. Umsebenzi muhle uphumile umfo waseNkandla. Muhle kakhulu. Niyazazi-ke ingoma zo-19 zonke zihambe kahle, kusebenzeke kahle. Manje-ke sibuze ukuthi-ke kubona kubuhlungu kuphi ukuncoma because angeke kushintshe lutho. Lo mculo abasamthanda abazobe samthanda or why bengayithuleli uma ukuthi khona inkinga abanayo somewhere. Why bengayigcina imbono yabo ukubona kube yabo leyo mbono leyo. So izwe-ke liyilento eliyiyona because abantu into i-right bengayimukeli futhi bengayiphasisi, bengafuni yenzeke into i-right. Bafuna ize yenziwe umuntu othizeni, then le nto bese iyaqala-ke ba right. Manje as a nation emhlabeni wonke sizophila kanjani if kunabantu abafuna ukwamukela izinto abaseyibuya kubantu abathize? Okukhombisayo ukuthi nathi singabantu asiyazi into esiyifunayo. Asizazi kwathina ukuthi yini esifuna isisebenzele singabantu. Awukwazi ukusebenzisa the same system if isasebenzela wena right. If isibenefithisa omunye umuntu, the same system uyayigxeka. Uma usubuyela u-apply the same system iphinde kusebenza isi-right, gcina usubuya ngathi ekhanda awukho kahle, uyabona. Sengathi angifuni ukukhiphela igama leli. Sengathi ukucabanga kuyakubalekela, yabo. So yiyo into ebengiyibona ngiyinakisise, ngiyinothise hayo indaba yamaskandi ukuthi izinto ezinjengalezi zinokwenzeka. So akuvunyelwe uma kuyisikhathi sokuthi kushayine insizwa semandaba, ayishayine, isebenzile yenze kahle. Abagxekayo bohlale begxeka kodwa-ke ayekubasiza ngalutho. Umsebenzi uzoqhubeka, maningi ama-record asazophuka. Njengoba kade bekhuluma ngama-record bebesola ngawo the whole year, nabo kabeke bezwe ukuthi ama-record omunye umuntu uyakwazi ukwaphula. Lento ayingayi umuntu oyi-one. Sibonge, sibonana ngokuzayo mase ngizonithulela enye ivideo.